ngicela ukuba Zulu nginazise ukuthi ngiyawazi umsebenzi wami ngoba ngimla. Ngeke futhi kubhlungu ukuthi kungasuka enye indoda izotshena mina ngomsebenzi wami ukuthi ngiwenze kanjani. Iyakwazi into ukuhlala lapha kunjani ayifundelwa lento engihlezi kuyo. Ngeke uye esikoleni. Ngizovikela amasiko nesizwe nomhlabathi kaZulu nakhe ngikuzele nokuthi ngivikele lesi sizwe nazi izinto engiyizele kulesi lapha emhlabeni mina. Ngizongena lapha ke bayekeni abahlasela umhlanga ngeindlela zabo eziningi sizobabona labo. Asizona iphukuphuku siyababuka nje hayi ngoba singaboni siyabuka siyabona sithule sisababuka ukuthi benzani. Okwesibili weyintatheli angizile ukuzoyincengela mhlawumbe yini. Cha ngiyacela makuza emasikweni alesi sizwe khohlwa ngiyovikela lesi sizwe anginandaba ukuthi ubani mina. Sina masiko ethu thina esikholelwa kuwo nesiwahloniphayo. Niyangizwa abantu bama TV yini ama WhatsApp yini leyana yini leyana TikTok angimhlasele ngaze hlasele mina cha angimazi nokumazi nehebonela cha labo TikTok ake sibonisana abantu bomabona kude uma nifuna ukwazi ngamasiko ethu ningalandi umuntu ngamasiko kaZulu ningalandi umuntu ongesinye isizwe siyezwana sikhona sibaningi ngoba sigcwele la anisiboni ningalandi umlungu noma nilande ngoba khona la ngiyakhona kunamaZulu la umbuka abudala ke angamambuka uyakuthula ubutha lo muntu bamthathe phi lo muntu okhuluma ngobukhosi bakhe kanje ebese uSABC kade ngikukhuza ukuthi masana ukulanda lo muntu ezokhuluma ngezinto zobukhosi nesizwe ngoba manje ukhuluma umbhedo. Akalaleli ku SABC angazi noma abangizwanga nibezwe kodwa ningabalaleli. Angifuni ukucasuka ngoba izulu lingashintsha manje mina. Sengikhuza ukugcina ke manje ngoba ngiyabona siyalimala ezintweni zethu sengizulu. Uma nifuna ukwazi izinto ngathi ngokwesimanje ngiyaninika mina nansi indlukulu ukhona umntwana waseyibindini nang phambi kwenu. Okwesibili idlukulu yonke ikhona nami ngikhona. Okwesithathu sengibiza amagama sengingena emagameni ke manje angisho ukuthi bese namba niyobahlasela laba bantu. Ningizwe kahle. Niyamazi uProfessor Maphalala. Sithandwa sami esikhulu ngoba uyalwazi usiko nendlela yokuphila. Ngimi lapha nje uyilokho ekuthiwa iadvisor yami. uProfessor Maphalala we-SABC animlandi ngani uProfessor Maphalala? Animlandi ngani uProfessor lokungani? uProfessor lo ngubani eUKZN? Animlandi ngani? Abazi ngobukhosi nosiko lukaZulu abafundile ema university aphezulu anibalandi ngani?
ukhona uOthi Nxumalo animlandi ngani nigijima niyosilandela lo mquba lona lo uMusa Culu ukuthi ezokhuluma ngathi nisibulalelani siphila ngiyanikhula khuza SABC uMusa Culu lokho ngangena esihlalweni nje umelene nami ngithi cha kulungile umelwa nami kodwa Zulu kunento efanthini yazi umuntu umethuka mina usuke ethuka nina qobo lwenu uMusa Culu ngithi i-degree enjani ehamba ithuka abantu izizwe hey the nations are angry. We are angry. We will do anything to protect and preserve our cultures. Do you understand? Nina besilo angizile ukuzothetha noma ukuzokhuluma ngabantu. uMusa Culu yena impela enhlizweni yami akamuhle. Ngiyacela uma ukuthi abangani bakhe bakhona la hamba niyomtshela ukhona umgangela uma ukuthi ufuna endukwini ngaye endukwini mina ningibonile ngigiya ngoba phela umuntu ulungiswa ngenduku umengezwa sazi lokho thina kwaZulu sibadala singaka nje siyaphila siqondile siyahlonipha yini sashaywa ingane engashayi edelela cha nabesililo intombi zami ngizonikhumbuza nje ukuthi isemi ngamagama enkehli imina boyfriend woqala uma benifuna bazonithola kimi la kumele lokho ke naze nabahle ngiyanithanda niyezwa umcimbi wenu lo dlalani ke ngiyathokoza kakhulu uZulu omnyama inkosi enibusise.